Alright bafowethu ngiyabingelela lami igama ngoSiphiwe Mfokantombela. Yeah, ngicela nje ukuthi uma uqala ungena wenze ukulunga ucofoze usubscribe button. So sihamba ngaloko udaba kade abantu ke befisa ukuthi bebe nolwazi ukuthi ke futhi nabanye kade basebesha ukuthi hayi mfethu uyihambise phela ingane kubo mfethu. Siphathe lo daba ke la lwengane kasisi wami la ngiceleni owakhulelwayo esikoleni eVarsity. So besaba ukuthi nesimo ke sokuthi kuyazi kuba ukuthi yeyibo baba wakhe abazali bakhe abagayelwa mphako nanokuthi ke okunye ke mhlawumbe kumenza ukuthi wangaya kubo esinye seyizathu sokuthi ke vele kwabazali bakhe bayeqatsha ngaye. So ezinye zezizathu lezo ezenza ukuthi usizwa ngaya kubo. So ke njengamanje sibheke emzinyathi njengoba kulesihlanu nje sibheke emzinyathi safuna ukuthi simhambise usisi cause manje inyanga ngicabanga ukuthi usezoqala esi9 manje uzoqala esi8 manje uqala inyanga esi8 manje ekhulelwe khathele ukuthi ehlalele nabahleli khona nesimo sokubaleka sokuthi uyabaleka bathi ke sizozama bafowethu ukuthi sisimhambisa sazi ke noma ke uzolunga yini no ngeke kulunge yini kodwa ke sithemba uNkulunkulu kaJesu ukuthi ke uyena ozohlenga kulo lonke lo hambo. Siswamhamba kanjani? Ya siyaphila siswami ya. Uzizwe njani? Uyangini? Ngiyasaba ngempela. Ya sijika manje la. Sijika khona. Oh ya. Uthi uya wenze njani? Ngiyasaba kodwa ngicamba manga futhi kuyikhazi zabo bazobuya emsebenzini. Bengifisa kube sifike umama sayedwa mhlawumbe kuzoba ngconywana. Manje ngiyasaba ngifuna uqamba manga ngiyasaba kodwa ngithemba ukuthi yonke into izoba right ngoba ukhona. Ya hey ingane kodwa ihamba kahle kodwa iyakhahlela kodwa. Iyakhahlela. Ya uzokhomba inhlabo zami. Siqhubeke nje siphakame ibheke siyaphezulu. Ya ubaba uthini ubaba wayo bakithi? Ubaba wayo naye ufana nami ufisa ukuthi azi ukuthi abazali bami bathini ngalesi simo. Siyangena la. Songena khona la. Hey, awusanibona mama njani? Yebo sanibona baba. Yebo. Ninjani mkhulu? Hey siyaphila. Axolisa ukuhlasela. Oh, ayisilethe nangu sisi wethu. Maye, Sisi wethu. ngibona kahle ngiyabhubha ngamehlami. Ngiyaphupha.
Ya, uyena lo ngimbonayo. Ake ngizwe ukuthi iziphi indaba eningizele nazo namhlanje ilanga liyoshona. Emzini kaMhlongo, kamzini kaNjomane kwenzakalani? Oh so ba mama, sidodaba lapho sisi uzofisa ukuthi ezoxolisa lapha ngesimo mhlambe esenzakele. Angizwa baba, uzoxolisa ini? Ukuthi ukulesimo akusona, yabo. Isimo sinde somntanami. Njengombona nje ukuthi uyithwele mama. So Maye! Emzini kaNjomane uzithwele. Ngizoba yini? Umhlongo la ekhaya nombulala ungitshela ukuthi ungenza mhlola muni. Ngiyaxolisa mama. Nasemphakathini walulaza igama lami mntanami. Thina sakhipha la sasihamba enyuvesi. Uyofunda ukuze usiphakamise kuleli khaya. Ya kodwa yini into engiyibonayo ngizoba yini mina namhlanje? Ubaba wakho umazi kahle ubaba wakho. Uyamazi ukuthi uNjomane unjani. La ekhaya kusho ukuthi mina ngizothutha imithwalo ngihambe. Ngenxa yakho mntanami wazwa sihlaza endaweni. Usazi nobaba wakho sihloniphekile la kule ndawo. Namhlanje uzofika unje uzithwele mntanami. Kwenze njani? Angithi wena uhleli uthone uyasebenza. Kanti uqamba amanga. Mama ngiyaxolisa. Uxolisa ini vele sekunake lesekunje? Yo. Ayangazi mntanami. Babu mama. Mama ngiyaxolisa bengaqondile. Usayengapha kwamakhola nokuthi ubiziwe kathiwa akaphuthume. Khona la kuthiwa akaphuthume khona njengamanje. Awu! Jesu. Simakade vele inqange. Yini le ngiyibonayo? Usufika songifikela nabantu. Nombulele phakathi kwaleli khaya. Mama ngiyaxolisa. Kungani ngempela mntanami usiphoxe kangaka? Mama wazosiphoxa wazosidumaza. Hayi sasidumele. Sidumele nje ngisho komakhelwane mina nje usungenze ngangabo unkosikazi owaziwayo ukuthi unkosikazi oneseluleko kubantwana. Namhlanje uzoqhamuka mama bengaqondile. Wazi kahle ubaba wakho uthi wadayisa inkomo. Uyazi wadayisa inkomo ukuze lo mntwana ahambe aye euniversity. Namhlanje uzosifika nezimangalise nje phakathi kwaleli khaya. Angazi nina bakoNjomane ukuthi ngithule ngithini. Angazi mina phakathi kwaleli khaya ukuthi kwenzakalani ilanga liyoshona namhlanje. Iyona nganyama ngiyithembile. Uyena umuntu obehamba umhlanga abantu abami. Obeyintombi into ehlolwayo. Kodwa utheme sefike emadolobheni, esefike ema-university, wakhohlwa yimuva lakhe. Wakhohlwa yikhaya. Hey. Awasakwavuki. Hawu, mntanami. Wazosibulaza. Silosandesi. Kwenze njani? Hayibo, kwagcwala abantu emzini wami, kwenze njani? Ngena ba. Nkosikazi, kwenze njani? Nazi simangalisa. Kwenze njani? Hey, fika noNombulelo namhlanje. Kwenze njani? Ingane kade yafika. Uzoqolisa. Angasi. Ingane yabukisa ngami. AboNjomane. Nkosikazi ingane yabukisa ngami. Yazabukisa Endaweni yakhe kanani? Mana baba, mana. Ngifuna ukushaya ingane ngiqondile. Mina ngithuka ukuthi yomnanda idiploma ngibuyisa izinhlahla isiso. Yini enza ingane izobukisa ngami. Ngithume iklini Mana. Yona mfundo nengane ngiyenza yona. Stela kancane baba. Ngibuza ukuthi yona mfundo yini Stela kancane baba. Stela kancane. Mntanami ubukisa ngami mntanami. Udayisa inkomo uyihlo. Mntanami ubukisa ngami mntanami. Mntanami udayisa inkomo. Yona mfundo. Mfundisa.
Baba ngiyaxolisa. Ungani kanti ukusebenza Ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa. asayilutho la kule ndawo asayilutho atela yonke into ngani atela yonke into Ngiyabingelela. atela isibaya Bafowethu ngicabanga ukuthi ke niyibone yonke into eyenzakala. Ngicabanga ukuthi futhi into efanayo nale ekade sibhekane nayo yomfowethu oyi-owner kanye no taxi driver. So inkinga kanjena ke ngiyacabanga ukuthi ke nakusona lesikhathi kumele siyihandlishe ngendlela ezofana because awukwazi ukuthi abongalibika kanje uthi ulibika omaphoyisa noma kubani ngiyacabanga ukuthi maluka nje udaba kumele ngilibike straight ngizama ukuxhumana mhlawumbe nobhuti bakhe abadala mabekhona ubaba nabantu nje abakwazi ukuthi bebonisane nayo kodwa ke konke lokho sokuthola ngokukhulumisana naye usisi wami udade wethu ukuthi kubani umuntu ke mhlawumbe singakwazi ukuthi ke sikhulume naye bese ke eyamvakashela mhlawumbe ke yabo sibone ukuthi kuzoba udaba olukanjani. Ngicabanga ukuthi udaba olunzima kakhulu lolu ayilunzima kakhulu bafowethu udaba olukanjena ngiyazi mhlawumbe abanye bangasho ukuthi awukwazi mhlawumbe wena ohlulekile lokhandlisha ayibi kanjalo kwawena nje le ndawo uyithatha uyifake inyaweni zakho usho ukuthi wena ngalula yini wena ukuthi uvele nje umukele udaba into efana nale ngalula ni kwena ukuthi uvele umukele nje. So ngizozama njengoba kulehlana namhlanje I think ngizozama bafowethu ukuthi ngibone ukuthi ngesonto elizayo ekupho kunye mhlawumbe esingazama ukuthi mhlawumbe simlele ngakhona cause kumele aye kubo ayonakela kubo ngoba akwazi ukuthi aqhubeke lokho ehleli kwezinye indawo kodwa ekhaya likhona nanokuthi phela manje lo muntu njengoba esezohlanganisa inyanga esi8 nje akwazi ukuqhubeka ehlale kumele ahlale ekhaya anayekele. So bathi ke sozama balunzima ngani zakwethu mangabe mhlawumbe ufuna ukubona umsuko wale ndaba le uzowuthola kulesiqephe esolandela manje lapho khona usisi wayesibhalele khona esitshela ukuthi ke uyafisa ukuthi ke simsize ngoba akasayi kubo lokho ethu yasebenza kanti ke ukhulelwe. So bengicela ukuthi ke uthokozele lesiqephe esolandela mhlawumbe mangabe ke uyayibuza ukuthi ke hawu yaqala laphi le ndaba kwenzakalani nasi isiqephu esokuchazela sonke. Siyabonga ke bafowethu njengoba nje kade ngilokhu ngiqhubeka nje ngikukhombisa ngesimo ke somhlaba. Yabona ke ngibhayile ominye kusisi namhlanje usisi wami nje omncane uyifundela kweminye ama university la eThekwini uthe maye ngibhalela kwangitshela ukuthi ke isimo sakhe sinzima kakhulu ngesimo sokuthi ke ekhaya waphuma ke eyofunda lapha ema university umefika khona ke wafike kusisi ke wafike wathola ke umuntu azohlekisana naye bese utholile umuntu azohlekisana naye vidoti kanjalo waqedanga lapho waseke sebake wasemfaka kamathambo eswini njengamanje sikhuluma nje usisi uyithwele akazi ukuthi engaya kanjani kubo nesimo sokuthi ke uyaziwa ke ubaba wakhe noma ke kubo even umndeni wakhe bayaziwa ukuthi ke cha impela ke babantu ke abangeke impela ke kwehle kahle lokhu ongase ke mhlawumbe usithola ukuthi ke uyakusho ngesimo ke sokuthi ke mhlawumbe ke nezinye zezinto ukuthi ke ubaba wakhe noma wakhe bangabantu ke abayiqhajayo ngaye ukuthi ke uyintombi even namanje even ngisho eSevarsity. Kodwa ke akesithole lonke udaba kusisi wami
futhi ngiyethemba ukuthi ke ngesigcine futhi la siyafisa ukuthi siqhubeke usisi ke simlandelele lolu daba mhlawumbe sifike ngisho nakubo sithole ukuthi ngempela ke ngehliswa kanjani ula ngesimo sokuthi usisi even la eThekwini njengebe la eThekwini usehlala ke nomunye ke wabangani bakhe noma ke kubo kwabangani bakhe ngezimo ke sokuthi kodwa kubo uyasho ukuthi ke uyasebenza engasebenze njalo siswami asikubingelele Ekubuthi sayibona. yebo sisi sekuyigama nje mhlawumbe mangabuza ukuthi ke uyaphila into enjalo yabo kodwa ke cela siswami usilandise singasimoshela abantu isikhathi kwenzakaleni siswami kahle kahle Mina bhuti ngisuka emzinyathi. yeah Fike lapha eThekwini ngonyaka odlule. yeah Ngeindaba zokuthi ngizofunda. yeah Okay, ngafike ngafunda ke I did well as always. Kwenzakalile ke lokho okuhlukile ukuthi ngingazithola sekukhona umuntu engihlekisana naye. yeah Nomuntu engihlekisana naye kwawukuthi ke ngicela kufike stating sokuthi okay uyangibreaka ke kuba i-virgin breaker. Okay, ngahamba ke still kunjalo ngaye ekhaya. Makuphela unyaka last year ngoDecember I spend my holidays ekhaya njengenjwayelo. Ngabuya January. Mangibuya January angizange ngiqaphela ukuthi angiya ngesikhathini ngabona sekuFebruary nyanga yesibili ukuthi hayibo na last month bengayanga ngesikhathini ilapho kongiqale kwangistressa khona then ke ube kumele kungiphoqa ukuthi ngiye eclinic ngiyocheck ukuthi what's going on. That's when I found out ukuthi ngikhulelwe. Into enkinga kakhulu lo daba lami ukuthi mina ngiphuma emndenini o street onomthetho kakhulu. Baba wami uyibhubesi mina angeke kwehle kahle lokho kwenzakalile. Manje into enzima kakhulu ukuthi sengize ngiqamba mangamaningi ekhaya. Ngithi ngiyasebenza ngibe ngingasebenzi. Angisafundi ngisho ukufunda ngenxa yesisu. So ngizocela usizo kwena la ukuthi ungisize. Ekhaya kumele ngibuyele ekhaya. Kakhulukazi njengoba sengizobeletha nginezinyanga ezisikhombisa. Mangakutshela iqiniso nje Nkosi yami anginayo ngisho imali because bengiphila ngo-NSFAS. Ekhaya bazi ukuthi u-NSFAS ungihluphile ngabe sengiyasebenza. Bangixine nasecingweni bangifonela babuza ukuthi kade uze nini ekhaya. Ngasizwa usisi wami omdala wabathambisa ngoba uyena uselazi iqiniso ngiyakhuluma naye eceleni. Ngamtshela ukuthi angithamisele bona sho ukuthi ngiyasebenza NSFAS uke wangihlupha because nawe uke wafunda uyasunderstand lesi simo nangempela kwehla kancane kepha nje sebefisa ngisho ukungibona ke bathi noma insuku ezimbili ngaphambi kokuthi kuvule manje angikwazi ukekhaya ngalesi simo engikusona. Ubaba nje angaza ngangithungela ngomlilo ngendlela ayiyona. manje ubhuti lo wakhulelisayo uyena muphi ukhona yeah kodwa kusiza ukuba khona kwakhe ngoba yena uyafunda like njengoba efunda ke it's not like uzoba there for ingane it's not like futhi uzongivikela ekhaya. yeah Mina inkinga nje ngifuna ke ekhaya angikwazi ukubelethela la ehlane sehlane phela eThekwini meli abo ngiyonza umthetho kahle usiko ekhaya manje nje ngicela ungisize. yeah yo manje yini wena vele eyakulingayo nje mhlambe nje iyakulingayo nje ukuthi uze ukhohlwe yonke into ukuthi ubaba wakho mhlambe umuntu okanjena noma wakho mhlambe nomndeni wakho. Yo mama angifuna ukuqambela nami kumuntu ngiyalingeka. yeah Like ngiyizibonela umfana webhinqa inhlalisuthi Nkosi yami into ekhuluma kahle ulimo olushelelayo nami ngathatheka njengawo wonke amantombazane kwagcina sekuba ngiyekhohle imithetho yasekhaya. yo so nje manje ngisenkingeni ngempela ngisenkingeni. so usunenyanga engaka manje ezisikhombisa and ngendlela okwenzakala ngakhona ngineyinkinga nje nalengane ngineyinkinga yo and especially abaze bethi if qhubeka kanje ngase ngimdede before time so nje kuzoba kuningi lokho ekhaya
sengifika sengiphethe ingane ngazi noma ingoba ekhaya mhlawumbe inhliziyo zibophiwe noma kwenzakalani okubuhlungu ekhaya ave bezigqaja ngami nje emphakathini nje baba maye emeeting inhliziyo ethi mina nginenkosazane yami kuzombulala lokho kuzombulala ngimbulala ephila ubaba so nje ngiyacela ungisize bandla mhlawumbe ukukhona babuzongimehluko so mfethu mhlawumbe ke engifisa nje ungakwazi ukuthi wena ukufinyelela ke ekhaya ngabalula nje ukuthi ufike ekhaya so kofike mhlawumbe kube njani mucabanga nje azoba ukhona wena angazi mhlawumbe sokuphelezela yes ngingasho ukuthi mhlawumbe ke kungangcono uma kukhona wena ngoba mangifika ngedwa nkosami mhlawumbe ubaba ngangixosha nalo masakana ami athi ngibuye la ngiphuma khona isithunzi sakhe emphakathini uyabona nje kuningi nje nkosami ngifuna uqamba manga oqala bengafundi uyabona nje umntomba bisekho isisu angifundi amanga ngihleli yo manje ka umfana yena uke wakubika lolu daba kubo cha bengakalibiki uthini yena uthini thalibiki ngani usulinde mina ngekhaya so uzobona ukuthi from ukuya kwami ekhaya kwenza uzivumile kodwa isizwe yeba ngenhlanhla azange siphiki kodwa nje manje nayenzela ikuphi yonke lemkuba lena how abo let's go out let's book ama-hotel angisifasi ubukhona so nje becompromise wona ntamuza ngemali ka-NSFAS shama hotela sasitamuza ngemali ya-NSFAS so nje wagcina usomithi wajabaza wagcina usomithi mangatshela ngitshele angizange ngitshabaze kwayinto eyenzeka before ngiye emakhaya a day before ngiye emakhaya wangibreaka ngihamba emakhaya so nje mangibuya January ngeke ubengakabuyi yena-ke wabuya mayibuya ubuya nje I'm not okay and stuff yabona nje ayi uyena kwangigqugquzela ukuthi ngiye clinic ngempela ngoFebhu ngaye eclinic wangiphezela ilapho safica khona lokho angibuza ukuthi from now on sezinjani ngathi angazi nje ekhaya mangifika ekhaya ayi afica ukuthi ngaphezulu kwamandla ngeke ubaba uzixatsha kakhulu ngami kwanzima kwakuthini ngabuya ngeze esikoleni mazivulwa ngaqhubeka ngafunda hayibo April savela isise esikoleni baqala lapho ke inkinga Nkosi manje ke umama ungeke wazama ukukhuluma naye uma wakho lutho nje ngingamqala ngakephi uMamkhize njengoba ngicela ukuthi ngitshela usisi omdala kuphela akekho wemalo akekho umunye umuntu owaziyo mina ngaphandle kwadadewethu udadewethu mhlawumbe ngaba nesibindi sokukhuluma noma kodwa mina anginaso nginamahloni ngiyazenyanya yabo ngiyazisola kuningi nje kuyaphithizela ekhanda lami Nkosi yami manje uthandiswa ngisho ukuye ekhaya nje mhlawumbe phela mhlawumbe ubungavela uhambe nje kuthiwa uthandiswa nje ukuye ekhaya hayi naloko kuthandiswa Nkosi yami ingabe angizi bengingikwazi ekhaya ungagolozela ukuthandiswa engagolozela ukuthandiswa bokulesi simo ngikusona kube kuthiwa elinye ikhaya mhlawumbe ekhaya awema manje muwehla nje stopini bekuzoba njani bekuzoba njani mhlawumbe nje muwehla nje stopini njengoba nginje phela mina ekhaya kuseduze nasestopini yabo kusemakhaya mangidila lapha estopini uma nobaba sobehlakula engadini so ngasikhathi behlakula obvious bazongibona angeke ngisabona nadadewethu ke mhlawumbe noma ini ngizobona ibona kuqala so nje ngabe sengizibukise nomhlaba wonke angeke ngikwazi ke ekhaya ngifuna amanga yo
bafowethu lunzima lolu daba kodwa ke sithemba uNkulunkulu ukuthi ke uyena ozosikhanyisela indlela mhlambe sigcine sifikile ekhaya mawukuthi usisi mhlambe siyakhulumisana naye bathi ke bengicela ukuthi ke nidlala indima lapha kuma comments ukuze sibone ukuthi siphi isombululo esingasiza ngaso usisi kodwa ke sinayo ishow ukuthi ke ngesonto elizayo sozama ukuthi ke siye kuboka sisi sikwazi ukuthi ke ukuze sikwazi ukuthi sifike ke abazali sibone ukuthi bona ke bazoresponda kanjani kulolu daba.